Nibingelele babukele emakhaya belela phansi kohlelo lethu kumgwaqo babukele emakhaya bekelele yona ingwe ehlezi ingwe babukele njani niyazi anginamaningi ngide ngamaningi ake sinikeleni khona before sinikeleni khona babukele ke emakhaya ngicela ningakhohlwa ke subscribe ni like kumahala ukupress ibutton la like ngiyabonga Ungithusa manje wenze njani? Hayi manje kunodata hayi kabi baba sifisa ukukhuluma nawe size kuwena ngane dadadewethu yinko hayi kabi baba cela nje ngiqale mina ngiyithule ngingwenya mina edlezini hamba ngaphansi kohlelo umgwazela sihamba nanangu usisi la ubesibhalelile wathi ucela simsize unenkinga nawe baba ngizwa ngamesho ukuthi unenkinga. Okay bengizocela ke baba ukuthi usisi kube uyena ozonaba ngodaba ukuze sizwe ukuthi size ngani Nabamshana nca malume isikhathi sami into engilethe la ekhaya namhlanje ingenxa yebehavior yakho malume indlela oyiphethe ngayo malume ufana nobaba kumina kodwa izenzo zakho malume azitshengisa ukuthi ubaba kumina malume ngihlala ngaphandle malume ngiqashile malume ekhaya malume umfobo kwamawami wena kodwa indlela owenza ngayo awutshengisi malume awuyiphethe kahle awungiphethe kahle malume isekhaya la kodwa uqashisile ukhetha ukuthi wenze ibhizinisi ngomuzi wasekhaya ikithi la ekhaya mshana songathi malume nale room nantelinye room nalinye lapha ngaphandle ufaka abantu la ekhaya abantu engingabazi malume wenziwa yini wenze kanje why malume ungiphathe kanje ngoba nakho uma wami esengasekho manje uchaza ukuthini mina kuphethe kabi ngoba uma wakhe engasekho ngafana wenza isomo kanjani wena la ekhaya. Okay baba bese acela ukuthi ukumdedela usisi akanabe sisi bese sicela sichazele ukuthi kahle kahle benihlala la nomndeni. Yebo besihlala ekhaya sonke somndeni. Okay Uma wadlula emhlabeni wangishiya nomalume. Umalume ke indlela seyiphethe ngayo angisayi understand. Umuzi lo bekuwumuzi kaba bekuyi family house. Okay Yebo ngamphikisa lapho umshana bekuyi family house umuzi kaMalo. Okay Umuzi kama wakho yeah udadewethu lo ozala lengane manje ngiyabona ngathi sekunokungiqola phakathi. Ngiqola ngani malume? Ngase ngibona amagama akho malume wena uqola mina malume encwadini ufaka abantu la endlini malume ucollect imali every month. Mina ngihlala ngaphandle malume ngitholani mina malume? Imina ngine right ukwenza lokho ikithi ngaliphi malume nami ikithi la ekhaya wena uzalwa kanye noma wami uzalwa yimina uma wakho awungiphethe kahle malume ima ke baba umuthi uzalwa wena kuma wakho uqonda ukuthini uma wakhe ngoba phela uma wakho udadewethu futhi izenzo zakho ziyatshengisa ukuthi mina umshana lo. Okay no ngixakwa amagama akho othi noma imina engizala wena kuma wakho mina ngibone sengilethela abantu namakamera fanele malume ngoba uyangilwisa ngaso sonke isikhathi uyabona ukuthi ufuna ukwenza umathanda wakho angenza umathanda malume baba ngicela ukubuza ukuthi umuzi lo intombi endala the time yoshiya yawushiya ngaphansi kwakho noma ngaphansi kwamakasisi hayi ubuza kahle impela usisi olozala yena lo ntombazane lo mshana waye hamba indlela zakhe wayengekho umama wasala nami la ekhaya kuyimina ngidingatikana nesalukazi ngipheka ngenza zonke izinto malume musu uqamba amanga malume musu uqamba amanga impilo owaye nakekela ugogo malume wena ubhizi uhamba ematshwaleni la ubuye noma ingasiphi isikhathi mina ngimncane nginakekela ugogo nina ndenza ubugebengu no auntie natshengisana amaphepha ngingekho mina wona ungena kanjani emaphepheni ngoba la ekhaya malume
Ima-ke baba ubusachaza isitori sakho bese acela usizifana. umama uma wamshana lo Yebo. wahamba futhi wahamba la ngingazi ukuthi noma useyithwele wahamba mana isikhambeni kwesikhathi eminyaka emibili emithathu usebuse phethe umshana hawu sisi wahamba mina ngabonanga ukuthi usesimene sokuyithwala wangiphendula wathi indaba yakho yini le Okay. hayi nami ke ngabona ukuthi ngempela ngibuza into ngumuntu wesilisa ngibuza into engafanele ukuthi ngiyibuze owami umsebenzi ukuthi angibheke umama ufuna ukuthini malume ufuna ukuthi mina ngihlwa kandlebe malume Wabusise esehlala la ekhaya. angaze ngikusho lokho mina angaze ngikusho Malume. Yebo baba wayesusise esehlala la ekhaya from lapho. efika naye emncane lo emncane umshana Okay. Ugogo yena wake waba nenkinga yalokho. cha wengena phela ngeke abe nankinga ngengane yentombazana ithina singafuneke izingane zethu emakhaya Kanjani wena unayo ingane ba? hawu ngina ihlala ngaphandle koma bazo Okay. So wena baba kahle kahle le family kahle kahle I family house. Uzomndeni. yeah Okay. So ngiyibuzela ayikabi ba. Yeah. Wena ke yini ekwenza ukuthi uzugcine ukhiphela usisi ngaphandle? hayi ngeke ngivume nawe ngeke uvume lokho nobani ngeke akuvume lokho ukhama kumshana nangu umfana useshaya amakhwela ngenhlawo malume musu ukhuphuza amanga malume angikaze ngifike nomuntu wesilisa la ekhaya ayikho lento oyishoyo malume ayikho lento oyishoyo phela ukhuphuza amanga kodwa bachazeleke malume bachazeleke wena angikaze Mina ngiziphethe phela. kahle ngiziphethe kahle yisiphi isathu sengizingize ngihambe ngoba uyangilwisa malume Wakwambona malume umfana engena naye usisi. akangeni la kumina ngoba uma ngibona uyaqala angilunguza futhi bangangena endlini yami ngaphandle ngoba phela mina ngihlala ngaphandle ngibadedelile la neqashe ezimbili uhlala la mushana ukhuphuza amanga malume izindlu zonke lezi zigcwele nalapha ngaphandle zontathu izindlu zigcwele sineziqashi unamanga malume Imake ibange baba ngicela ukubuza yeah njengoba uthi ubadedelile nje usisi lo thina simthathe endlini yakhe. Phendula, Umuthi malume. uhlala la ekhaya ngaphakathi uqonda ukuthini hayi mina ngimazi ehlala ngaphandle kanjani angimazi ehlala ngaphandle enendlu ngaphandle kanjani? hayi okwakho ngiyambona umalume wami unjani uyiphiqiphiqi kamalume uyiphiqiphiqi Lo malume muzi omkhulu Unamanga. lo muzi njengoba baba njengoba umuzi lo la ngaphakathi unama room 1 2 uthe usisi mathatha ngithi yebo mathathu yebo namanye ngaphandle ama room yeah nawe uhlala kweyodwa yawo eyodwa yawo isetshenziswa yimina imali angithi wena usuqashise la ngaphakathi nangaphandle imali yonke ithathwa ubani? awu ngiyayithatha mfowethu Okay Yeah. wena uyithatha ngokuthi yonke into isele nawe kunjalo njengoba ngisho nje kodwa buke wabheka ukuthi kuyitayitela noma kuyini kuyizinto zama emafena amawakho wabona ukuthi mhlambe kubhalwe bani khona hayi ngihambile ngahamba ngaze ngawufika ku-anti ozalana nobaba ngoba u-anti wayengifonela engibiza ethi angivele kuyena khona into afuna ukungikhombisa yona kanjani u-anti wakho ozalana nobaba angene indaba zala kubo kama wakho? ngiyabona ukuthi lokho usisi uma owalandela udadewabo kababa ngoba bekhonze wasemnikeza imfihlo zala ekhaya Oh imake uma uzala uma wale ngane umshana washiya amaphepha kuyena malume isigebengu malume ayingeke baba kanjani ayowashiya
umuntu oqhelelene kangaka naye. Malume khuluma iqiniso. Naba abantu khuluma iqiniso. Mina ngizothini-ke manje lo mshado? Khuluma iqiniso malume. Iliphi Akukho iqiniso okunye, leli? khuluma iqiniso. Likuphi baba itayitela la ekhaya? Kona mina ngikwazi ngazi ukuthi likudadwabo kababalo ozala mina. Awunayo isho. Itayitela ilona itayitela lokho esikhuluma ngalo. Yeah. Okunye-ke kusewumshana-ke angazi iqophololo. Wena itayitela uyalazi wena ulazi likuphi? Itayitela likumamkhulu. Hayi, womshana. Malume. Shani. Malume. Malume. Zungangivuzela amadlini ngakho malume. Ngalo- Uthi ulibele utshwala. ngalo mamkhulu Malume, wakho. wasibiza umamkhulu. Wena ulibele utshwala malume. Uhamba umgwaqo wonke malume. Wasibiza umamkhulu. Wasitshengisa itayitela. Kodwa nawuzange ube khona Webo malume. mshana. Wasitshengisa mina ngiyalazi ukuthi Usinengiso la likile. kumina. Malume. Uhamba uhlangana nalo usucabanga mthakashana malume, lo. Uyixoki. Lo Umakhulu mthakashana uyena umamkhulu umthakashana. wakho. Uyena. Nobabili nje futhi impela. Manje mina Nobabili. ufuna ngiphendule lezi nyawo uvuvukale lezi nyawo. Nobabili niphezu kwalento nobabili. Baba, ngicela ukubuza ukuthi nangu umshwanethi nabizwa wangaya. Kangeke ngiye mina kamthakathi mina. Umthakashana lo. Nobabili. Ayongiqedela. Nobabili. Baba. Manje into engicela ukuyibuza ke. Ngoba engazi ukuthi uthi usisi ngithi sisi itayitela. Wabizwa uyena wenze njani? Wasitshengisa umamkhulu itayitela as ifamily. Wangafika umalume. Okay, wena malume wena uthi kuleli itayitela owabizwa khona udadwabo kababawo wakho. Libhala ukuthini? Libhalwe mina njengendodana phezulu. Unamanga malume. Malume unamanga. Ayikho lento eshoyo. Li original. Li-original lelapha ku-anti kumina. Usho. Ngicabanga kanjalo usho. Uyacabanga malume. Kungaba Uyacabanga. amakhophi lawo. Imake baba. Imake. Mina into esangixaka baba ukuthi lize lihambe kangaka itayitela lize lifike kumuntu ongahlangene nalutho lala ekhaya. Ilalifunani. Mina ngiyabonga phela ngizoloku ngichazele lokho ngoba mina utata lo makoti akubokalo anti. Ehene baba. Ugogo Uke wangichazela leyo nto. Umshana ke la uthi naye itayitela libhalwe yena. Lo xoshiwe, lo hlala ngaphandle. Lo wena angithi uthe wena uhlala la. ngibona ngathi sizokwenza kanje mshana. Malume. Unawo ubhaliwe etayiteleni. Yebo malume. Yabona ke mshana. Njoba usubatshenile wathi wena unomuzi wakho la uqashe khona. Uzocela ke ungaphindi ulibhade la ekhaya. Kephi malume. Kephi malume. Imali ngicela ukubuza. Ngicela ukuthi baba sisilungise le ndaba le. Kahle kahle njengoba uthi wena akangalibhadi. Kahle kahle ama rights alomuzi akasisi. Umuzi ubhalwe ngosisi. Umuntu engabe wenza lento yenzayo la ekhaya. Imina malume. Njengoba wena umxosha sisi. Ngicela ukubuza ukuthi njengoba umalume wakho enza lento ayenzayo. Njengoba esefake nabantu endlini enkulu. Wena isifiso sakho sokuthi ufuna ukuthi kwenzekeni. Ngicela ukuthi malume umshana kabi nawo. And ungayenzi lento ukuthi ize ifake amaphoyisa, ifake amakhoti, ifake inkantolo, izigcine inenza nomshana ningabe nisabhekana. Ngoba uma usuthi uyayibheka usumdala baba. Seningakhahlela nomnini ibhakede. Awusengaze ngifele emayikhindini. Hayi. Ingakho ke ngithini? Ngicela ukuthi nizame ukuthi ubuyise ingane endlini. Izohlala la ngaphakathi endlini. Uyidedele la ngaphakathi. Malume, kukodwa kuphele ngifisayo. Uthi sihlale ngokuthula malume kuleli khaya. Uma nalaphelele khona, ajabule ukuthi mina nawe sibumbene.
Malume. Uzophinda uphinde Akukho malume ebheda bona. Uwena malume ofaka abantu la endlini. Angikaze malume nangelilodwa ilanga ngiphume endleleni. Malume ngikuphatha njengobaba wami. Kodwa indlela owenza ngayo etshengisa ukuthi ubaba wami malume. Mshana. Malume ngihlala ngaphandle malume ngenxa yakho. Mshana. Namhlanje ngoba ubona abantu baphika malume. Ubafakeleni abantu malume. Ngenze ukuphila. Ngiyasebenza malume ngiyabondla malume ngiyakunika imali malume every month. Makanti uthatha nemali futhi enganeni. Hayi umshana uyafika nje angiphe lo 500. Ngabila. Ngapilani ngo500. Amakhulu amahlanu. Ngiyaphuza mina. Nemoto isishaya engine. Malume awukuzame malume ukuthi ulungise izinto. Akona akusekuhle kumina. Okay. Mina ke malume ngizobuza umshana ukuthi yini angafisi ukuthi yenzeke. Manje sisi ngicela uchaze ukuthi wena yini ofisa ukuthi yenzeke. Mase sithatha from lapho ke sesizumalume iside lakhe lokuthi yena uthini. Ngicela ukuthi umalume akhiphe iqashi ezizila endlini. Ngcono ngoba zikhona ezinye izindlu ngaphandle. Ngcono ngalokho sizokwazi ukuthi sithenge igrocery endlini. Malume ukwazi ukuthola imali nawe ukuthi uzinakekele ngemali yezindlu ezingaphandle. Ayi le yala endlini. Malume hayi ukuthi wena sisori ukuphazamisa. Hayi ukuthi njengoba uthi ufuna ukutake over endlini. Ufuna ukutake over nje yonke into. Hayi ukuthi umalume wakho uyamkhipha ukuthi athathe naye nemali eyiqasha. Uyithathe wena. Uyamdedela ayithathe nangaphandle. Anginankinga nokuthi ungathatha imali yezindlu ezingaphandle. Anginankinga ngenhliziyo yami yonke. Kodwa engikufisayo malume ukuthi kuphumele abantu abaqashe kulendlu. Malume lendlu usuyiphendula iJacken House malume. Ngiye ngifike la endlini malume kunuka impepho kunuka into engingayazi. Kuyaphithizela kuyangena kuyaphuma malume. Angiyithandi ngempela into eyenzakalayo. Ungayithatha izindlu, ungayithatha imali yangaphandle. Mina anginankinga ngiyayisebenzela mina malume. Yebo ke mshana ngiyakuzwa. Uzoyithatha lezi ndle ngaphandle awuzungibangisa ngalutho. Kulungile malume. Kodwa ke mshana khona into ezongiphatha kabuhlungu uzokwenza bona ukuthi ngibakhiphe labantu. Ngoba ngaphela khona asikho isibusiso sokuthi bahlala endlini mhlale nabantu ongabazi. Ububafakelani ekuqaleni. Awu isisu ndoda. Isisu. Sikhona ezinye malume ngaphandle izindlu. Azanele. Awu ngangeliswa izindlu ezintathu lezi ngaphandle. Ngithi lenye ngiyahlala kuyona ngiyalala ngeke ngifake umunye umuntu kuyo. Yini ungamfaki ke ni share room naye. Angithi phela wena uyaqashisa. Naye ngamfaka ni share. Ebusuku uyahamba wena ebusuku uyongena uyalala. Emini uyaphuma uyangena uyalala. Mina kodwa ke lokho sengaba into enzima ukhona umuntu ongavuma ukushare iroom nomuntu wakulowo muzi. Angiboni kahle hle. Okay. Wena ke njengoba usise echaza ukuthi labantu akabadingi la endlini enkulu. Uthini ke ngalokho? Ngizokwenza lokho kodwa yena azazi ukuthi le mali kade ngiyiphila ngayo la bengingeza yona. Uzocela ukuthi yena kuzoba isidingo sokuthi anginike yona lo mali. Kanjani? Ngeke malume ngeke ngisebenza kanzima malume ukuthi ngazokunika imali yami ngisebenza kanzima. Awumuphini imali sisi umalume. Ngiyamnika umalume. Phuma nje iphi imali oyifunayo? Mshana ngeke incane kwale mali ongiyeza. Ngeke malume ngisebenza kanzima. Imali ubamba imali ngaphandle phinde uphiwe umshana imali. Kahle usumdala noba mdala ngiyathemba uyayihola impesheni. Kahle imali uyifunela ukuyenzana. Asike nje sikhuluma iqiniso. Ngoba makuthi njengoba umdala manje ngiyathemba ukuthi awusaphuza ibhiya uyidlela isiqatha. Hayi kabi hayi ukuthi mhlambe ngiyadelela. Kodwa nje imost yeni igenge sithe ukukhula idla isiqatha nejuba. Hayi ngiyempela mina ngisabizi kakhulu ngoba sengeke ngihamba ngoyishayela yona isipoqo lesejuba. Buye ngikhuphukele ngiyele lapha kaMama uMazulu. Pho imali uyenzani? Njengoba ufuna imali engaka ufuna ukuyenzani? Noma uyadiza ngayo? Hayi mina bese sengihlalela nelisakazi sami. Okay baba imali uyifunelani ke?
ziningi iy'ndleko ey'qhamuka uzusacrifice ngekhaya. hayi Ayikho-ke manje ngizongibuyisela emuva umshana. ayikho-ke imali umshana azokunika yona phezu kwale akupha yona, and ayikho imali azoyikhipha ebikhishwa iqashi ekumele ize kuwena. Makuthi-ke kumele kwenzeke kanjalo, sekuzophoqa ukuthi kumele kiwe enkantolo nihambe niyosotha khona udaba, kodwa uze wazi ukuthi beke kwayiwe enkantolo uzophuma la ekhaya wena. Hayi mshana ngeke mina ngavuma ukuthi kuze kuyiswane ey'nkantolo. Izenzo zakhe izogcina ukuthi siye ey'nkantolo. Hayi into engcono singawudaba singawukhuluma nomndeni. Umndeni ukhona umndeni wahanje. Angithi kuthiwa mawubizwa wena kumndeni Wahluleka malume ekuqaleni. Wahluleka. Hayi kamamkhulu wakhe la ngingafuni ukuya khona. Ku-anti ngingavinjwa yini ukuya ku-anti? Hayi ku-anti wakho umndeni, kanti nikhuluma ngomuphi? Ngoba nikhuluma ngomndeni iy'hlobo zagogo zamawakho, hhayi abantu bakababa wakho. Bahlanganaphi abantu bakababa wakho nalo muzi? Hayi sekuyokuya nje lapho komamkhulu bakhe. Kodwa mina ngikuthandi sisi nje ukuya kuyena lo muntu lo. Ngendlela ngihlukumeza ngayo. Ngoba ekugcineni nababa lento uma uyibuka izogcine icindezela wena. Kuphoqa ukuthi wena kumele uphume uhambe la ekhaya. Cabanga umshana uyakuzwela nokuthi azathi lezindlu ngaphandle zithathe. Hayi ayikho into engingayenza engizoyiphikisa. Umshana akenze ngale ndlela noma abuye la sibonisane ukuthi sibakhipha kanjani labantu la endlini. Okay, mina-ke bengicela ukuthi nizame ukuhlala phansi nibonisane, ngoba meke ngiyakuthembisa malume, meke kwangena amaphoyisa nezinkantolo kulento kuzophoqela ukuthi malume kumele wenze njani, uphume la endlini kamshana, ngoba kahle kahle ngokomthetho ithi umshana. Lento libele ungitshela yona mina phela angizalwanga izolo. Ngiyabona umuntu odlala ngami. Hayi kabi. Kodwa lamaphepha othi abhale wena nawe uyazi ukuthi akusile iqiniso lo. Unokuthi size sifikisane kwabo umthetho umshana. Hayi udaba xazululwe uwona umndeni. Phela sikhona kamamkhulu wakho lo. Siyobonisana khona. Manje ima-ke baba mina ngicela ukubuza-ke from manje kuzokwenzakala njengoba iyaphela inyanga nje, noma ufuna singakwazi ukuthi thina sifike mhlambe noma intambama noma sifike siyitshele iqashi ngasodwa la endlini siyicele ukuthi sicela iphume, noma sibhale incwadi yokuthi kuyaphuthuma ukuthi kumele kuphele lenyanga zingekho lamagceke. Nalapho nobe ningikhathulelile manje mbhale incwadi noma nifike nina mathupha amasango ngiwavulile lapha. Ngeke uphinde umshana umphazamisa. Ngeke sengiyayibona nami le nto izozigcina isiphunyini isami iqathe emlonyeni. And isigcine futhi ikufaka enkingeni. Izongifaka enkingeni. Kanti usumdala. Yebo, sengimdala mina. Nami sengiyibhekele lokuqhamqam wami phile ngayo. Yebo baba, hayi bekuwukuthi besizolungisa isimo nje thina kuphela, hayi ukuthi mhlambe besize sizonixabanisa. And umshana I'm sure njengoba beniphilelana naye, njengoba ebe-treat-a njengobaba wakhe, kusazoqhubeka kube njalo. Nawe sithi ungastophi ukwenza kahle malume. Hayi ngimappreciate yena umshana nami. Ngoba umshana ulela ukuthi usefuna ukubuya azohlala la endlini. Hayi uzobuya akhululeke umshana agcwale igavu uzongena endlini kagogo wakhe. Yabo kwawena manje usuzoshaya iplate ngapha ushaye nangapha umuthanda. Uyabo nje phila izobuyele esimeni. Phela umuntu kuyadlala yena usehlale utshwala njalo. understand. Ufike la ungakwazi ukupheka sudle kakhulu. Sudlala ungadlile. Hayi malume ngiyajabula ukuthi useyawubona amaphutha akho.
ngiyajabula kakhulu. Noma nalaphelele khona uyamamatheka nje into engapheli. Ngiyabonga malume. Ayibonga mina mshana. Noma bengazi nje ukuthi ungilethela abantu insizwe ezinde kangakazi lo ngihlanganyela. Hawu baba, hawu. Hayi baba, besicela ukubonga ke thina ke sesicela ukuba indlela. Kodwa sizama ukuthi sifike noma ikusasa doba, sifike ke weekend. Nazi incwadi sifike sifake la makuthi asibafici sofike sifike ngaphansi. Makuwukuthi siyabafica sizobatshela. Hayi amasanga avuliwe ukuthi umnikazi wendlu usecela indlu back yakhe. Hayi amasanga avuliwe ngongena nje nenze leyo ndlela enifuna ukwenza ngayo. Phelile. Okay, hayi. Hayi baba. Futhi ke umshana kusezokubuya ke noma futhi ayikho inkinga singabuya naye eMantendi esezongena noma futhi yabo. Hayi ngabuya noma yini manje nesikhathi enizomthola mase bephumile lapha ngoba into ebalekile ukuthi kumele kuphume laba abala endlini. Yeah. Abuye umshana abuye endlini. Siyabonga malo. Siyabonga. Sale kahle malume. Okay mshana. Manje ukushuthi ngithethe ngamakamera. Ngihlala Ngakutshela ngathi linda ingawo ngangikushusha ngemali ukuthi usheshe uyilethe imali phambili. Ngoba nibaninga wena wedwa. Okay, wapho ngihlala nawe every time mekubuzwa umsebenzi uzongitshela ukuthi wena ungithuka ungize inhlamba zonke. Manje uzongikhomba uzongiphamisela umali la. Ngikhathale phela manje. Akwazi phela ukuthi ungangiphamisela ngabe wetshela ngathi awuwedwa. Ngakutshela kahle ngesicelo ngathi awuwedwa. Awunibaningi ngangenzela ube phambili mhlawumbe manje umuntu wesi5 manje sekuyeza wena sekuyeza wena kazi kodwa mina kube gcineni imali engayilenza nami imo zolalela phela inyanga kuthe sishanye kuba imisuku inyanga 7 ngibonza hayi ayikho lento leni futhi udlala ngami lo muntu lo ngiyalingwa yabo yibo futhi udlala ngami ingazi sika sacela usini manje kumbe umisandla ukuboshwa egcineni ingazi nami ngicela ukuthini ngibhala uhlelo mhlawumbe ibona bazongisiza kwamsebenza ngisawufuni sengifuna ukuthi imali yami ibuye nje uzoyithatha imali yakho ngoba phela imali yakhe iyona lekufunela isikhala ngakutshela ngathi mina imali uzolinda sesi ngamtshela bhuti cela ukuchaza nami umnikile ithuba naye sacela ukuchaza okay sicela uchaza usicelo wathi ufuna ngimkhulumele nosisi wami ophethe emsebenzini wathi ufuna ukusebenza naye usekhathele ukuhlala ekhaya ngathi mina sicela ukuze nibaningi ukuze kusheshe hambisa idrink phambili ngiyongimthina ngoba ngiyambona nami akasebenzi awathi sibaningi awathi sibaningi ngilalelile ngakunika ithuba kwemanje balethele uligqonga sigebengu laba kunosigebengu wena futhi ngakutshela ngathi linda umuntu methitshela ukuthi linda awazi ukuthi uzolinda ngangitshela ukuthi 5 months akaphela kuphela ngakutshela kodwa ngathi linda yabo nje sabuza bese ukulinda usukungazi phela ukuthi futhi baningi sesiba-fraud ayikho manje kusho ukuthi ngibizela abantu bamakhamera futhi ufikela nama-bouncer akho wena manje yakwazi phela ngakutshela ukuthi linda futhi iphutha lami nje ukuthi wena nje ni-fraud kini wena sisi angithi uthezo wabhizinisi lasiswami nje wena uyalihlaza muzongifikela neyiquqaquqa zakho la yangijwayela wena ukulinda yini ukulinda kodwa ngasho kahle ngathi yabo ngasho ngathi linda ukulinda usukuwazi ukuthi Binda mwafikanga wena. Bese ngifuna imali yami mina. Uphume kumina. Hayibo sisi. Cha into engicasulayo ungifikela babeke labantu. Sengifuna imali yami. Unginika imali yakho babeke labantu. Sunamabhoga manje. Sengifuna imali yami mina ngiphume kuwena. Mina into engixakayo la. Indlela. Sokwazi ngisho ukungikhomba. Sengifuna imali yami. Indaba noma ama-powers wanikwa ukuthi udayisa utshwala. Oh. Noma mhlambe ke. Uzopimpa la. Ulokhu njalo. Indaba ungathatha ngitshwala bami kwawo. Nginamangani mengave ngipimpa nginamangani. Ngangibudayisa utshwala ngisabudayisa manje. Ngangibudayisa. Yini le izinqa yini
Yini? Kuzoba nomcimbi la ekhaya. Hayi kusifuna nini? Kuzoba nomcimbi usisi wami uzowenza umsebenzi bongo. Njengoba hleze kugcwele ekhaya. Kuzoba nomcimbi la ekhaya. Angisabudayisi ngangisabudayisa ngaleso sikhathi. Ngiyokuthi udakiwe nawe. Kuzoba nomcimbi la Ngifuna imali ekhaya. yami ngikutshele. Manje ufuna kwenzakaleni? Yini ofuna kwenzakaleni? Mina ngifuna ukubuya imali yami. Uzoyithola. Ngifuna manje. Mase nginayo. Hayibo. Ngeke phela ngisazoyizama Ufuna manje. ngisebenze. Uzoyizama? Ngisazoyizama. Kanti wena uthatha wenzani imali yami ngantweni musu? Ngayihambi akithi uthe uzofuna umsebenzi. Angibuza imali yami. Yes, ayihamba ibuye phela. Ngisazoyizama phela. Hayibo uzozama kanjani? Angazi phela anginangisho. Angihambi ke mina ngatholanga ke lana. Manje uzoyithatha. Hayibo ngeke phela hayibo. Ile ngikhuza kuwena. Uyadayisa nje wena. Indaba ngiyezi imali yami. Thola bomcimbi lo ngishilo. Ungazi sisi musu ungenza isilima yabona uzozongicasula ngoba manje wenza mina isilima. Udanginayo imali ekhona Uthe njengamanje. utshwala bomcimbi lo. Ngomcimbi vele. Ngisho ungabuza noma wamakhelwane la eminyango. Uzoba nomcimbi. Ngihleze kugcwele. Sesafuna imali, sefuna imali yakhe. Hayi phela akathunywanga mina uthi afuna imali. Akanginikeza imali. Uyena efuna umsebenzi. Ngiyadinga Pho kodwa. manje uthi sisi. Ngithi ngiyoyiboleka nithi ngihamba nami ngobani? Hayi sifuna ukuyobona uyibole. Hayi ukubonwani? Hayi yabona-ke nje. Hayi Wenzani? Angithi nambona lehleze ngiyani? Angithi nambona. Wenzani? Angithi nambona. awuqala phela ngisabi. Angithi nambona lehleze ngiyani? Ngisabi. Nalosuka la kade ngigqashula Yabo ngebani. lehleze Khuluma zona ngisho. lendaba zeyimali. Angikusabi. Ukuthi mina ngiba ngimnyathele lehleze ngisho ke. Lokhu kuhlaza ngathi. Yabona usuka la ngizamgxoba. Ngigxoba into efana nalezi. Lehleze ngisho ke. Ngome wadanga ngikhumbuza indaba zeyimali. Nomkhahli yabo. Wesisi. Tshela. Cha phela ngithe ngiyeza nje. Imali yami. Ngazodanda phela kahle. Yashoda ngifuna utshela ukuthi imali Kwami ngoshodayo. phela la kwami la. Kwami la. Ngaze ningibone mina imali. Manje ngizothola leni ngilandele. Utshwala bomcimbi ngunama yomuthi. Ilikhotshanyana nje lapha nazo kubonile ngizokubona ushaya ngendlela. Angeke. Uyaphi lo? Uthe uyahamba nje. Hayi wesisi. Ngicela uhambe nabangani bakho. 500 wakho. Wakhe. Hayi sawukho. Ngicela ifoni yami. Angithi awukho 500. Ngiyawuza uyithola. Kwenza njani? Waza bakho. Awuthi Awuthi sisi. Ngeke. Sisi awukwazi. Nyekeni. Lalela. Khohlwa ngeke. Awungeke. Nyekeni. Hey. Khohlwa. Abonga lapha. Khohlwa. Angizokushaya mina. Khohlwa. Angizoba nihlezi ngayo. Khohlwa. Manje umbambeleli. Vele ngiqobo nangisho bakhamera qhubekayo ngezinto oyenzayo. Ima